Uthanda ukudliwa kanti udliwa kanti njengoba udlile wena ungena So you're still tuned in to Street Journal where we catch it in the act, right? So namhlanje udibane client yami ndiyubaka kahle intoni indaba yakho because ebendibhalele wangixelela story but now ndifuna axelele kwathina sonke sive ba kwenzakalani. Hi ma. Hello. Unjani? Ngikhuluma nobani? No Precious. Okay, this is Precious, no problem. Ungibhalele kwenzakalani? Nginenkinga encane ngine boyfriend mara mncane kimi. Sina 4 years sijola. Ngaba preki sisachitheka manje since siqala ukuchitheka sisi ungitshela ukuthi mina ngikhipha umntana wakhe ngendaba ukuthi ngifuna ukufeba ngithengisa umzimba izinto ezinjalo. Maye uyafika endlini sometimes ngaleso sikhathi aphuma hamba athatha impahla atshontshe izinto zami mara mina ngisamthanda vele. Ngisamthanda ufuna indaba zenziwe right. Yeah. So uqinile ukukhuluma naye. Ngigcine na 3 weeks back. Okay, so yonke lento le ndaba before 3 weeks ugcina ukukhuluma iqale nini le ndaba yakho ekutha kanjalo? Uqale maybe na 7 months. Ayenza lezo. Ngisoloku ngithi hayi kuzoba right. Mara hayi ngabona ukuthi ungcono ngize ngini convinces. Some no problem. Wena nje iba sefonini mina ngibuye uhambe kwenze investigation. Okay. Danke. Okay, again nimzule ke Precious suspect uba oyakhe amjolela. Brothers, he's young, very capable. So mina ngizohamba nomfunele i-information so ngizokwenza investigation. Xa ngiqabapho ndihambe ndiyobonisa Precious ukuthi ngiyemphathelene and uziva kanjani ngale nto le. Don't go anywhere. We'll be right back. Hi guys, welcome back. It's your girl Zesty Z. You still tuned in to Street Journal where we catch it in the act. So nendazi mosiqanibeke kusiqiniseni sithetha uba ndivele ke ndihambile no-tune span. Sameni ke sidibana nosisi ndimvisa uba indaba zakhe zithini aviba naye uthatha kanjani. Hi John. Yebo. Unjani? Alright ke. Okay, ngihambile ke ngayo-tune investigation ngabuya ngisho ke manje ne-evidence. So ngisafuna ukubonisa ke ukuthi ubaby wena yenzani. Ugqibele ngithethe naye last week. Uthethe naye last week. Since mina nawe sithethile awukazithethe naye. Saras. Bouncer. Funa ngiconfirmele ukuthi uyena umuntu wakho. Uyibheli wakho. Uyazi le ntombazana? Nokuyithola efonini nje. Wathena umngani wakhe. Wathi umngani wakhe. Uke wambhaqa phela efonini. Akhuluma naye. Ayike. This is in the house bayithuke namhlanje bebehambile. Babuyi balapha endlini. Asem. Sambiswa balapha. Nimvile ke usisi akayipolice myself. La majita babun le cherry kebere. Fanayi. Koko. Kwenzakala. Phezu kwakhe Tommy. Phezu kwakhe Tommy. Nenzani? Hayi umntwana. Tommy ayena Tommy yo. Tommy yini manje? Kunengikuza. Yini ngani? Kunengikuza. Yini manje? Tommy yini? Angikuzanga la social umuntu wakho. Angikuza. Abuthi. Wayiphisa kaharani kubo. uthaka safu My brother. uthaka safu Utshela wena. My brother. umenza ungaka wena umenza lo mntwana ungaka wena umdala Yela. umdala umntwana Umuntu wakho. hayi koko bebanganini bakho umdala Umenzelani lo mntwana? Khona le mali ngicela imali yakho. ngimupha Ngikhiphe.
Ngiyazela la wena ukuphakama uthela wena kanjani wena uhamba Ugogo mara wena usugogo Ngita lelo bro Asugogo Mina ngiyathanga nikhumulela abantu Amba gogo uthi ngicela manje wena Tommy Amba gogo futhi iqala into yena hamba Yini eqalile? Sinawayile 5 months ngalomuntu Yini eqalile? khumulela amabruku ami uhambe Angishona kunini ngikuthi wathi mina kimi zolalela imibhede nje Uyangenza ngipha kamnandi umntana omncane Uyazi nawe. awuhlali kwami wena awuhlali kwami samothatha amarasa wakho ukhumulele impahla ekhaya. khumulela impahla zami imali yami leyo khumula hayi wena Tommy yinto okuhlanyisayo kulogogo ngapha Kanti ufunani nini abakubo? uwenzani yini le ngaba kuba bobani Ngizela ekhaya elile ithi yami lo muntu. yini indoda yami uyenza yini nenza ama-relative Hayi, ikhatsha lento lesingenzayo ekhaya. Yabona-ke ke Yabona-ke ke manje ngisikhathana namastand-ke yini lento eniyenzayo yini? Mbiza ngisho nayo uyafuna le nto eniyenza ujwayele phela wena ujwayele ukuyenza le nto ngithole apha kwakho Kanjani? Wow, mama eish. Eyika. umntaka yakho ubamba nani Ngeke nawe katima. Ngeke. ningibeka nithu wena uyisifebe mara yazi wena uyisifebe umncane kanje ugogo Ngizoyinyapha imali umsebenzi ngqabile ngizoyenza njani? Mayinqabile Ngizoyenza njani? Wawenzani phela ngaSpanish? Yawu meyini kahle. Iganana nimeni mana hey. Hey sir. Hey. Uyaphi nawe? Nawe kamera meli kathini nawe? Yini? Hey fuck man. Nginesibunu nje imali yakho. Imali yakhe. Wondla wena abazondla mina. wena ngaba wena Wondla wena gogo. ugogo wena Tommy fresh Ni fresh wena top notch top dog Hayi Tom. Nawe usikandela man hey. Imali uzoyinyapha mina. Uzoyinyapha. Banemali ngontanga. Hayi nawe suka la suka. Hayi uyaphi nawe? Awume man usibisa ngabantu la manje. awubukisa ngabantu awuzibukisi wena already kudla bomama abadala kanje Ungenaphi wena? Ngiproud ngaloko mina. Wena ungenaphi? ngene Mayise amantombazane right ngithi amachiteni njani? ezami indaba Zakhe indaba sikhuluma ngayo. angiwo phela mina yini Awuyazi ke yona into emnandi abafana bamnandi baphana kamna abafana abancane. Bathi ingubo endala ilala ingane. yes wena Yes dad. oh wena uyingubo endala Indawo la ngilala ingane. Ingane siphinda zingondle futhi. Ende ngikupha kamnandi. Asambe baby. Ubaleka. Sambe Ubaleka. Ufunani? Asambe. Ufunani? Ngalogogo lo. Wena. wena bakwazi ritual ngawe ritual usisi Baby waza. wena indoda yakho naye Uyala. wena uthe ubani lo uthe ukhazi Uyongibulala lona. Angomshaya baby ngomshaya. Ngibulala lo. Yangiloya loyo. Ngizogqoka la marasa wakho ulala abantwana Khohlwa. Baby. Uyala. Ngalilalwela ingane wena. Buyala sithandwa sami. Buyala baby. Buyala. ngicela ukhazi okay ufuna ubani wemenzi Yulo gogo lo. Yangiloya. Hey gogo. Uyaloya. Amanda amanyamalala ngenxa yakhe. Ngeke. impahla zakhe impahla zakhe Lo gogo. Yasikhathela wegogo. Uloyo umuntu wami
wena. Uze kusasa uzolanda into zakhe wena uyafana naye mos. Buya baby. Yena umuntu wami. Umuntu wami lona. Ukenani kunalekho Yena umuntu wami. Uguge kakhulu. Ugqokela nama night dress nice. Yes. Akayazi yona le nto le. Akayazi iphathwa budwebu. Na ngiyambona ukuthi wena ngumuntu wakhe. Mbona niza mbona. Ungijoyeza bani? Uyambona ukuthi ungangumuntu wakhe. Uzongishayisa Awufuthi umuntu serious mos wena. Uzongishayisa ngalokho khona. Sanda wena. Ugogo wena uyini? Wena uyini wena? Ningami. Wena uyini? Marum oh ima. Lale oh ima. Kukwami ngaphuma. Ima Yekene. Bheka. Nomkhulu wami bekanesimo. Angisho kwakho la Uthawuzana kini azangu Kukwami. azangu uthwa kini lenziwe Nomkhulu wami ngishwa. bekanesimo. Oh ukhuluma imali yami. Oh ima. Ima. Wanente cha. Ayabulala. Ima. uyakubulala. Wena ngiyakuzana nomuntu mfana sizwa kanjani? Ima. Thomicala lentweni. Icala kahle kahle lentweni. Ngijwayela ngabo wena. Ukujwayela kabi. Ngijwayela ngabo wena. Ile sifebe sakhe le. Mala wena oyini. Usiswakho sindoda wena. Wena mawambi. Akusiyakhe. Hello. Akusiyakhe. Wena mohlezi usesipanini ngenzeni mina? Ngisebenzela wena ngisho. Fusaki. Mohlezi esipanini ngenzeni? Akakuphi leyo mali Lesifebe lesi. Angisho uthawa Nami out ngiyavukela. Bebona ngoba unamandla. Ungayazi wena ukuthi unamandla. Bongamuntu umuntu anamandla. Ilwa nami. Ima. Anawo wena ulwela indoda. Ebaba usikora imbambe. Ilwa nami. Ezobani? Ilwa nami. Thombi. Omani ufuna ukashisela la lapha. Uyamsebenza. Awufuni imali zangu usitholele imali. Khumula impahla zemali yami. Nani singathanda ukuthi imali yami. Iyangali uyo ongashela lapha all the time mangifika. Yena ngimtholi. Ngenzeni? Mama ngithola La umakhweshwa Monday to Sunday. la wena uphila. 12 hours a day. Umsebenzi muntu loyo. Beboza solala ngalokho khona. Thomi Uzona solala Sasha ngalokho khona. Ima. Unesame one at a time. Mana nani nifuna ndana yini? nawe. Basangani ngobe ufuna bazobona wena njani? Angisho wena. Baba Ngibukisa ngabantu. Abantu Thomi. Emathangeni ayena udlisa lo mntwana izinto ezinje. Ye Thomi. Abana nivumela iGPV. Bheka uyangihlukumeza bheka. Ngenzeni? Bongayiboni all along. Ugqokisa ama-red bags. Ama-Reebok. Ugqokisa ama-Galaxy Boy, ama-Speed. Udla imali yakhe mos. phuma lapha. Yabona nivumela iGPV. Maka nami ngiyamudla mos. Sekufaya ubani? Ubani? Ungishele kanjani wena boku? Ubani? Wena boku. Uphele kanje? Manje mawona le nto ngabe ngamtshela ukuthi usebenza kakhulu. Ufuna udla kahle kahle wena. Akanaso isikhathi sami mos. Ummentshisi. Manje wena ukhothana naye phambi komuntu wakhe. Asiphume ubashisela la inkukhu. Nami umuntu wami boss. Akangangitshela ukuthi akangithandi. Eish. Nawe Uyabona into bengayifuni ukuza ngapha. Ayibona? Ukuthini? Futhi ujwayele ukumudla elsewhere hayi la. Khathala. Udla kwenye indawo hayi la. Vele uyobafunani la kwami? Khathala. Uyobafunani? Khathala. Mara wena uzibona ukuthi Phuma lapha udlala ngalabo sisi abadala kanje. Phuma lapha Sam. Hayi ima. Asa. Ima. Lalela. Ufisa nombhedo udliwa kuze kuumbhedo. Kuyanuka nokunuka la. Asambe Funa ukubashisela. serumini lakho sibashila. Hawu. Abantu solela umkhukhu. Ngizolela umkhukhu nihlala phi Thomi? Asambe. Ngiyaphi Thomi? Nawufuna ungisuse ekhaya. Kanti Senze njani? Hamba kulogogo wakho. uyabona Angithi uhlala kudla. Angisho nayo uyambona ukuthi akakufuni. Uyanya. Akakufuni. Akudla amangobe. Awudlala kanjalo wena. Awudlala kanjalo. Mina ngithanda wena. Hayi. Kuthanda bani wena? Ngifuna amavuso la. Impahla zakho inekela. Uyayithola phi ngoba imali kimi?
Hey, thula iwashing abantwana bakho la. Uhlula abantwana bakho Mara bizokhala. pe Wena bangabahluli. Wena nje awunabo. Hayi, njoba ngitshela ima nawe skora sungwadana man. mengezi. Ima. Hayi, Ima. Beka. Mina ngoba mina ngithandela wena naye ngiyamthanda umkhulu wami ngena. Ungangijayi. Mara mina makalo umuntu ngimenzile. Ngimenzile. Manje bakusile. Drama, izonzi drama la. Drama Manje yamasiko. uthethisa umntwana kanje. Hey, phuma kimani. Ngena Bese ngicela London. Uzothala phama conference kusasa. Ina kizobaleka ubhizi emva kwami. Hayi, phuma kimani. manje wena udlala umntwana omncane Hey, phuma kimani. Baby, Unokushisa lo mkhukhu wenu. ubube. Nize ningeneni. Awujoli. Ngithola ini? Awujoli. Angicela mina njengoba abamkhulu abangazi mina. Awujoli. Angivumuleli abamkhulu mina. Mina abamkhulu angibakhulumeli. Angibakhulumeli. Inkinga yakho na sisi. Ubani othebe mkhulu? Yini inkinga yakho? Ubani othebe? Angithi mama. Ndawo engakhona, i-oyakho ihlula nokukenza iweave. Ikuqinisa nyana kayidabret. Manje ukhuluma kakhulu Ungena mina nawe sisicompare. Phuma. Phuma endabeni zabantu ungenaphi wena? Ungenaphi? Ungenaphi endabeni zethu? Ungenaphi Ubani endabeni mama? zethu? Ngena endabeni zethu. Ubani? Sokuthi wena udla umntana omncane. Buya sizokhuluma ke. Ngiyamthanda mos nawe uyangithanda. Uyakuthanda. Songena kulesa sikhulu. Mangabe ngizoba right. Ungangibambi mangabe ngeke nibe right. Asambeni. Umkhulu wami bekanesithembu. Umkhulu wami bekanesithembu. Unani? Uje. Uthi imali yami. Ngizoba inani. Adla wena labantu mos. Hayi. Mama kamduduzi. Mama kamduduzi. Ngimthanda noyithu. Mara yo. Soyifu. Baby. Manje asikhalisa jona. Mama kamduduzi uqala waphula. Kale khona lapha. Gogo yini inkinga yakho? Ugogo mina. Uyakubalekela. Wena uyini? Uyakubalekela. Yo, lo gogo lami. Wena uyini? Wena uyini? Mara ukhethe Uyisima uthi imali yami ngapha ngeke uzunona. ukhethe mina. Ukhethe wena na? Ya. Ngoba ufuna ukupatapata kuphela kuphela. Ayisiyake sobhatlana ke. Hambani ke. Suka ke indlela. Ngicela usondele. Suka. Ngicela usondele baba Baby. kamduduzi. Ubaba kamduduzi la. Ubaby. Ubaba kamduduzi ukuthi. Hayi ungenaphi? Akamazi. Ungenaphi endabeni zabantu? Akamazi. Ungenaphi? Ujwayele ukudliwa kanti njengoba Ungenaphi? udliwa kanti njengoba wazo. Udlila wena ungenaphi? Awudliwa. Ungenaphi? Ngena. Baby. Asambe. Mina nginabontanga nanani ngiyekeni. Hayi. Unabontanga mama baza bonga ukuthi nabontanga. Wena imali yami ube ningomntanga bakho kona lapha Le bashaya. mali yami boyiphuza izolo. Hayi. Le mali yami odakwe yiyo. Le mali yami odakwe yiyo. Asambe ke. Funa le mali yami. Le mali yami oyiphuza izolo. Yazini? Asiyekukulwa. Wo, asiyekukulwa. Usile lo mfana udlala ngathi. Udlala ngathi. Udlala ngathi. Hawu. Udla imali yami izolo. Ungonza imali yakho. Bathi vile bhuta abantu ojwala nabo ngeke uthi umkhoqo uthi uvala umnyango. Angeke uvale umnyango umkhoqo ongaka. Udlala ngathi. Iphi imali yami lo idlizwa? Iwasilam leli. Iwasilam leli. Ibhruko lami leli. Waletha iwasilam. Hey, man. Iwasilam leli. Khumula ibhruko lemali yami. Khumula. Baba hape skakaka. Khumula. Baba hape skakaka. Letha iwasilam. Khumula ibhruko lemali yami. Maruwa mshaka buhlungu. Ungathi ngingamshaya kabuhlungu. Esengibuzile la. Wathi wena umazi. Khumula ibhruko lemali yami. Phuma lapha. Sisi senza njani? Wena ngizokushaya ngeduka nezonzi. Ngijwayele mina. Wena ngijwayele. Ama-andama. Ama-under wani? Ntshontsho uyelo. Ama-under wani? Amanda. Kuzazona le nja yami. Amanda. Wena kudala uzibona Ungenaphi wena emathethweni? Ubani? Ungenaphi? Udlale ngapha. Ima oh. Ama-under wani? Phuma la. Now. Papa botanga babi. Imala. Wena. Imala. Yakulana. Imala. Imala. Bima esikakaka babichi PV. Ngithenga kodwa. Esikakaka babichi PV. Ngizodisa wena. Ngizodisa. Uthi yo ngathi uphisa. Ngifuna ukushaya. Buya la wena. Wena. Buya la wena. Manje cha mina ndayiphethe yena. Umbrasha beyelo. Yinto Ngiyenzakalani? Le nja le.
Umpanyela nabangani bakho. Khetha. Yes. Angishudli Nami imali. ngazi ikhora lezo Udla imali nazo. Asimlindele akhulume azokhetha. Asimlindele akhulume. Ufuna ukukhuluma? Ufuna ubani? Asikhulumeni. Makamdu asikhulume nawe. Naye ngamenzo ubustingo ngoba siyangena indaba angayifuni. Ziyangifuna. Ngamenzo ubustingo. Mangantshela ukuthi kancane nawe. Yini ome kancane ngenapho. Ayafaki bra. Ome kancane ngenapho ungena emebele nami. Khetha ndoda. Ama uthamvele vele isikhathi. Khetha. Uzayila. Miyeke. Into miyeke. Kakaka mara. Khetha. Mina ngikhathele. Khetha. Ngikhathele shema. Umuntu Singilwe. Ungenapho. Singilwe. Ungenapho. Ubuza udoti. Kathi nginalo ngitholwa. Khetha. Mama kamdudu sithula. Nangithanda wena. Ngitshele ke. Nangithanda wena. Uyamuza. Uyamuza Business okhuluma ngamashukela la. Ngizolukhetha. Khetha ngizohamba. Yazi. Uyazi ini? Uyazi ini? Emsebenzini? Emsebenzini? Angizakhulume umsebenzi. Bawuhlaba imbuzi ngapha. Ngikhuluma ngomsebenzi. Bawuhlaba imbuzi ngapha. Ngitshele ke ngabuza. Ke ngikabuze ke. Ungenaphi kho? Ngishayisa nawe. Hayi. Maskakaka. Ngizolukhetha. Ugogo bani? Wena yini? Ubebake. Mangavuka amadlozi nizoyenzani? Namadlozi wena manje. Mangavuka amadlozi. Ayathi sikhetha. Ngekele ke angisakufuni mina ungasezi kwana. Ngiyanyizwa manje. Angisakufuni nakwama ngikufuni. Ulala. Ngibashaya la. Bangenza Ngizowuthi imizwe Thomi siyayeka abakufuni siyenza njani? Thomi uzowisa umkhukhu wabantu uzowa. Ningaphumi lapha. Thomi uyasayana ngeke. Ningaphumi lapha. Thomi uyasayana. Wo. Hlaleni khona futhi ngifuna ukubashisela la emkhukhwini la. Ngibakho. Bayagizelana futhi. Yo! Asigibelani nje mfuna nawe. Angazi ngenze njani ngoba bafuna ukuyeka kulo. Thomi ngithema ka decide ukuthi siyahamba or sihlala nale ndoda. Nayo yamfuna.
So from me to you guys, please don't forget to like, share, subscribe. There's nothing I can do. Don't go anywhere. We'll be right back with another banger episode. Bye. Faka romance. Sanda wena. Thathi izinto Faka romance or pen chomi. Ufake ipen wena uone twice. Pen romance. Uhluphekile nithi imali yami. Fa asinandaba. Mara wena mama kamduduzo umrepresenta kanjani? Umrepresenta kanjani emcommunity? Ungena phan. Uyamandla umduduzo wena. Angimondla. Uyamandla. Ayithi lento engenza ngodla umduduzo ungena phan. Emntwaneni. Umduduzo ngithi. Umduduzo ngithi. Ngodla umduduzo ngithi. Ungena phan. Ungenaphi ngoba ngodla umduduzo. Mama kamduduzo bafuna namagate wasemizini yakho la. Umsupport umduduzo. Hayi ngimsupport. Phuma kimke. Manje uatheka nami. Baby, esemalami lesipho. Ngizokufanyela wena. Usebenza khona. Esemalami lesipho. Usebenza kuphi? Indaba yini mele ngishiswe ilanga ngendaba yini? Nifunani? Uba nofeba yimi foba noma wu. Mama umuntu amkhambe ke. Baby. Yabona wena. Ungifake enkingeni. Yabo indaba yeValentine yeze ndugift uyazi ukuthi igama lomuntu. Uzobuya. Bona. Bona. Igift. Salayo. Uzobuya la wena. Hayi wena ungithusa. Angizokhwathiswa lokho kifose imali yami le. Lokho ke yangithathela indoda.